U-ArcelorMittal South Africa usezinhlelweni zokudiliza abasebenzi, avale nenkampani. Le nkampani ekhiqiza insimbi, enabasebenzi abangaphezu kwa-3,500, ikhala ngokungayenzi inzuzo eyanele ngenxa yokubiza kukagesi, intela kaTrump nensimbi eqhamuka ngaphandle kwezwe. Inkampani kahulumeni i-Industrial Development Corporation isezinhlelweni zokuyithenga le nkampani ngenxa yokuthi insimbi ingenye yezinto ezibaluleke kakhulu emhlabeni. Thina-ke njengeNingizimu Afrika sinenhlanhla yokuthi zonke ezimbiwa phansi ukuze kukhiqizwe insimbi saziphiwa ngumdali, ziyinala ezweni lakithi. Okwenza ukuthi iy'nkampani zaphesheya zifike zizotshala izimali eNingizimu Afrika, zivule izimboni, kuqashwe abantu baseNingizimu Afrika. Insimbi isazodingeka kakhulu eNingizimu Afrika njengoba uTransnet esezinhlelweni zokulungisa ingqalasizinda okufaka ojantshi eNingizimu Afrika yonke. U-ArcelorMittal uthi uthengisa le nkampani ngo-8.5 billion, kodwa ezezimakethe zithi le nkampani ingabiza u-1.3 billion. Umbuzo uthi kungani u-Industrial Development Corporation evuma ukuthenga le nkampani ngo-8.5 billion ibe ingu-1.3 billion?